Njengamanje ke ake sixhumane noThulani Msimanga. uThulani ke yena uvaleleke eMlazi eningizimu yeTheku. Thulani sikubingelele akuphumeke eMlazi, iziphi indawo noma ke ezinye futhi indawo okungangeneki kuzo futhi okungaphumeki? Yebo ngibingelela khona noXolo nababukeli. Kunjalo nje indawo yaseMlazi ivalelekile ngoba umgwaqo lo ongena noma uphuma khona eMlazi uma ngosithi highway umane waguguleka wathatha umfula. So ngaleyo ndlela abantu baseMlazi abakwazi ukuthi sekusuku lesibili baphume endaweni yaseMlazi baye ehlobeni noma baye emsebenzini. Okunye kwenzekile ke kubonile namhlanje ukuthi izinto eziyinsiza njengokuthile okudingwa itolo sekuthanda ukuthi kuphele kushode izinto njengoshukela kanye nesinkwa njengoba sekusuku lesibili nendawo yaseMlazi ivalelekile. Abantu ke bakhathazekile ngoba uma udinga ukuthi uphume eMlazi uhamba ngezinyawo unqamula amabloho lawa abhishekile ucacamezele uyoxhuma amatekisi ngale endaweni yasemukubeni lexubana nomgwaqo lomkhulu othwala wayeka imango sithayiwe mawukuthi ke ufuna ukuphuma ngempela. Kodwa ke abantu bayaxwayisa ukuthi bangahambi ngoba izo njengamanje basikhuluma ngayo iphinde laqala phansi liyana manje liyakhiza kakhulu nje okusho khona ukuthi imvula iningi seza. Ezinye indawo ezibalekile mhlawumbe ukuhambeka kakhulu kuzona indawo zakomaphutha mabafika lapha nasemanzi umtoti mabafika N2 indawo la ezalwa ama-container khona umgwaqo uthela wayeka u-N2 obheke eThekwini akwazi ukuhambeka njengoba sike sazama ekuseni ukuthi sihambe kodwa kuzophela ihora lonke esimile emgaqweni. Yikhona okwenzeka njengoba sivalelekile eMlazi njenganamhlanje ithatha zonke izitambo izivusela kwena eGoli noXolo. Sibonge ke kuThulani Msimanga yena ubesibikela eseMlazi eThekwini.